My mother's name was Palisa. She was not rich, but she made me feel like I came from something important. She used to tell me that my father was a good man, trapped in a difficult life. I believed her because she believed him. When she got sick, she kept calling his name. When she died, I thought he would finally come and take me properly. Now I live in his house. His wife is kind to me. She thinks I came from a children's home, but I did not. I came from my mother. The person who changed my life is my mother, because even after death, she is the only truth I still have. Oh, ngiyaxolisa. Angiqondile ukuthusa. Alright. Awungitshela, belinjani usuku lakho namhlanje esikoleni? Beluluhle. Ukhona mhlawumbe umuntu ohlangane naye alright? Mhlawumbe ungcono kunocha. Uthisha wakho ubukeka kuwumuntu othandekayo. Unjalo. Ubusuyibhalile i-essay le akunikeze yona? Bengisabhizi ngayo manje. Or maybe mhlawumbe udinga ukuthi ngikusize? Cha. Okay. How? Lesa sithombe futhi? Yebo. Ubumthanda bo? Yebo. Wahlangana naye eHouse of Hope? Cha. Ngisho ukuthi akusiyi umsebenzi. Ube umuntu othanda ukuvakasha. Ukuvakasha? Ngomculo. Minenhle. Uyazi ukuthi ungakhuluma nami nanoma yini. Ngiyazi. Uyazi? Nothanda Suri. How? Usubuyile? Bengekho busy ngaka emsebenzini. Ngibhizi ngani phela? Into zesikolo nje. Kuhle. Yazi uthisha wakhe umnikezi i-essay? Essay yami. Umsebenzi nje ngesikole. Imali nani? Umuntu owashintsha impilo yami. Manje wena mina ngibhale ngoba Noma usho u-caregiver wakho. yebo. Hayi. Ithi ngishiya. Mina yini manje lento yenzayo? I-homework. Ungalinga uzenze umaster ngami. Ngibhale ngoma. Minenhle, ungalokuthi uhambisana noma yini ezosambula izinto sobabili. Izambula wena. Sonke. Cha, iyangikhulula mina. Awusho. Iphena le essay. Minenhle. Isesikoleni. Usuyisubmithile? Minenhle.
Kahle kahle yini lo ibhalile? Ngikhuluma nawe mina nje.